Maarohanye waboshwa ngoNtulikazi kuwo lo nyaka emva kokuba ezinikele emaphoyiseni kulandela ukuphuma kwencwadi ethi amfunela amacala okudlwengula, elokuzama ukubulala kanye nelokushaya. Onke lamacala enzeka phakathi kuka-2006 no-2009. Emva kokuvela enkantolo okokuqala, uJub Jub wanikwa ibheyili yezinkulungwane eziyishumi zamarandi. Namhlanje emva kokuba inkantolo ikhiphe usuku okumele icala libuyele ngalo enkantolo, uJub Jub ngomlomo wommeli wakhe uveze ukuthi angeke ekwazi ukubuya enkantolo mhla zingu-11 kuZibandlela ngoba uZibandlela isikhathi esimatasa kuye. Why did the defense from the onset, when you addressed me, you gave me that date? Are you telling me you had not yet consulted and confirmed that date with your client? Is that what you're saying now? I can't say that. I don't know how it's because when you propose a date to me, you must have consulted. You see, you're giving me now wrong impressions. Imantshi Yenqabile ukuba kuguqulwe usuku ibe isiyalela ukuthi kuyophuma incwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe uma engezi enkantolo ngalolusuku oselunqunyiwe. Kusenjalo, kwelikameyiwa ijaji liwachithile amarekhodi amacala ufakazi wombuso ongusayitsheni uVusumuzi ayalelwa ukuba awalethe enkantolo. Kulandela ukuvela kokuthi abamangalelwa bakhonjiswa wona. Ijaji laliyalele ukuthi lamarekhodi angakhonjiswa umuntu ngoba lithi kuzobekwa impilo yofakazi engcupheni. Actually, I'm shocked. Because that document is supposed to be perused by me first. Because I'm aware of the Intelligence Act that certain documents are classified. I'm aware of it. Emva kwesikhathi sekhefu ijaji libese libukeza isinqumo salo sokuchitha amarekhodi. Lithe lamarekhodi asengasetshenziswa njengoba ukuqulwa kwalelicala kuqhubeka. Icala liyaqhubeka kusasa kanti ummeli wombuso uAdvocate Baloyi uzobe ephonsa ufakazi ngembuzo.